Unjalo bomthungu. Awuzoqisha nami nonyazi ndoda uzoba inkinga ke. Kodwa ngikhathaza kangaka ngasangiphendula emafonini abantu bekhala kini bethi yena hey nangu singaseqene hotel usidayisile kushabani manje ngifuna ukukhuluma nawe nami phela ngizokuthi kanti ngidayise bani nje ngidayise bani mina ngifela ukuthi ngishampile cha babekhuluma kanjalo phela bathathe behotel balo shampile mina njengawe nje ngisile nje nami usho kanjani akuthi phela ngiculaza kakhulu awubhenge abantu abalusekhaya kodwa ngicuna kufanele nizingane awubhenge ngiyaluselwa belungu ekhaya bawasha amahashi abantu ngabathola nje ashiphe kabi ayi mabegqiyaza abantu cha kodwa ngithandela into nje awuyona lenyanga ecekayo uyinyanga nje yokopho usho kanje uyazi umbizwa phesheya akho nto la yilapha wena man umbizwa phesheya awulaphi lutho wena ngizwa kuthiwa ena phesheya wathi ukuthenga ibheka phesheya wathi ena phesheya wakompetition wakhombisina wazosizwa umtshatha ngoba ngathi ufundile wathi angithi wathi wena phesheya ngifuna ibheka wazi wathi umtshatha warola wathi amlokhu ngishambheka uzobuya udlile mchungu phesheya